Hey, what's a choosing up? A choice. What's a night choosing up? What's a choosing up? Khotman. Ama-taxi ayavilalisa lapho. Futhi uzomtshela amaqoqo papa. Like Khotman. Ama-taxi lawa ayavilalisa noma ayaphi? Like futhi sawubona la. Yebo bhuti unjani? Ngiyaphila unjani? So siqedile. Ngibuza ukuthi ama-taxi ayavilalisa lapho. Hayi ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. So ama-taxi lawa ayavilalisa lawa amela. Uzomtshela masuqedile papa. Sawubona bhuti. Sawubona nje. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. So ngicela ukubuza. Ama-taxi lawa ayavilalisa. Cha bhuti, itaxi evilalisa iqeda ukuphuma nawe ubonile. Nayi lapha yamothando nagijimisa. Khotman ngeke. Bengilokhu ngikhuluma la ngibuza ukuthi itaxi evilalisa ngabe ungitshelile ngabe sengambili. Manje bhuti. Abona if kini bakufundisa ukwazi ukubulisa. Uma kubulisile kudala kumele ngithi usetaxi ngahamba. mara ukho febo. Mase kumele ngilinde enye itaxi futhi. No, ayikho yenye-ke webhuti. Angithi nawe yabona nami ngizifika ubulisa ucama ukuthi kukuphi la wena. Mara Khotman ngizofika ebusuku la ngiyakhona ngibona ngimusha nala endaweni la ngiyakhona. Wena sana ukusasazela ngempisi zala erunkini. Impisi Khotman. Wena sana yazi impisi. Mina Khotman ngibuye KZN ngazi impisi ukuthi lezi zinto ezidlanayo. Maye la erenkeni nempisi. Sibali kunempisi la erunkini. Ngokuthumela ngazo zikubambe zikuyeke nje khona manje. Ende futhi angidisturb ngisabhema insango ngisafasa. Manje impisi ziyakhuluma nabantu vele. Hayi yendoda noma ufuna ngizivise. Ngasibizi Khotman kodwa bese ngisho nje ukuthi like impisi nazo ziyakhuluma nabantu. Webhuti, kanti wena uphuma emakhaya kanti emakhaya bayazi ukuthi yini impisi. Hayi. Mara it's fine ke Khotman ngizayilinde ngitaxi. Ikuphi ke itaxi enye evilalisa? Ungasabi semva kwakho. Emva kwama kunateksi. Hayi nawe usuzobona ke mfana wami. Angithi wena uphuma emakhaya. Uphuma phi emakhaya mfana? Akushana inkinga nokuthi sithini kodwa Khotman lento yenzileyo mfethu. Wena sanima sombiza ngimfela akusima Khotman mfana. Epolice. So ngama nawe la. Wena sathi ukushanga amaphafu erelenzanga ngezwe. Laba bafana zibayadelela laba bafana ababathi baphuma emakhaya kodwa bazositshela Khotman yazi Jesus abafana bayadelela lapho kumele nje bafake indlu bayiwani ndele impisi zami kumele ngisitshele sezilambile phela mina bafana bafikayo la bazi negoli ukuthi kuyabulisa bacanga ukuthi kusemakubo la